Esivuka ngazo, it is marvelous to see you grow. She was 18 years when she took a decision as her own choice to embrace and support the vision of our ancestors. Ubaba Mseleku ubhale lana, ubhale ngoMakhumalo Mseleku. I know my grandmother, the chief of staff herself, Gogo Flo, and my mother, Joyce Nobathembu Mseleku, are pleased about your hard work. Bengingazi ukuthi usukhule kangaka ukuthi ungathenga ihash mina ngingafaki lutho. Hey, mengicela ukubuza lo mbuzo first. Manicabanga kuleya nto esasilwe ekuqaleni no anti nomndeni wa social media ke uMakhumalo ngena kule ngisho kuthiwa khona ngathi akhambi kahle akaqualify. Manje leli hash lela lithenge ngemali yakhe uMseleku ethi akafakanga lutho angeke kumenze ukuthi aqualify. Hayi, angithandi nje mina njalo ukuthi njalo into bayinhle bese ngibuye ngiyayona kancane bengifuna ukubuza lokho ke. Hayi, halala Makhumalo, halala Mashobane, Mzilikazi kaMashobane, Mbulase. Izinto ezinhle siyazithanda kule channel. Ukuthi nje ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngimemeze abantu bangavele bethi kanti le ntombazane injani, hle sibona ngathi intombazane right mase imemeze injabulo ngoba phela ngiyathanda ukuthi lo moya wokujabula nomoya wokubongisa abantu nokubahalalisela sujwayele kakhulu. Yingakho nje kwezinye izinto ngizothi hey waze wa wrong ubani ugijime-ke wena ngespeed uze kanti masuthi uyayibuka le video noma uyayilalela ngiyamncoma. Ngiyenzelani leyo nto? Nginazi kahle nje ukuthi ningohluphile la ku-social media niyaphithizela nifuna zonke izinto ey'bhedayo nezi-wrong asiyithathekile siyijike yabo asivele sithi ngathi kuyabheda mase wena ufika ngaphakathi uthi hawu pho why ubhale lokhu ngiyenzele khona lokhu leyo-ke i-purpose uyabo. Ungazuza ukuthi ungithuma uthi mina angihambe ngiyofuna ushintsho esikoleni or ngiyofuna i-refund. Hayi, esami isikole sesingabizi angiyidingi-ke futhi imali yasesikoleni ngoba angizisoli ngalokhu engakuthola esikoleni. Sekungaba uwe-ke usungihlaziya ngokuthi nje uzwe izwi lami ngikhuluma lana so ubona ukuthi ngidinga ukuthi isikole lesi engafunda usesenginika ushintsho. Hayi bantu, angikusoli-ke kodwa phela ngoba umuntu yabo into ayibukayo usuke naye esebenzisa ukuthi mhlambe emehlweni yakhe kukhonani mase buka ngaleyo ndlela-ke mase yajaja ke hawu udinga ukuyolanda ushintshe. Ngisho ngathiwa ngibhede isingisi anginankinga nesingisi, ngayikhuluma indaba yami nabantu abathanda i-channel yami ngesingisi ukuthi no yazi ukuthi kwenzakalani because nje le show yenzeka ngesizulu. Manje ngiyazi ukuthi vele abaningi bayayibuka ishow beyibuke ngendlela bayibuka nesizulu bayi-understand. Manje kufana njengokuthi nje ngisekhaya sengikhuluma i-English into engayijwayele kanti uma ngifika kubelungu ngiyakhuphuka-ke nge-English ngikhuphuka into engayazi nami beze behleka belungu kube mnandi nje ngithi kabe kwenzakalani. Mase ngibuya ngapha ekhaya asivuki kwakhona. So musani kungifakela-ke i-pressure-ke manje musani kungifakela into engingayazi-ke ngithe le channel ngifuna ukuyenza ngokukhululeka ngoba phela nami kubalulekile ukuthi ngibe right ukuze nje uma ngikhulumela ukuthanda kwami ngendlela engithanda ngayo kodwa engikwaziyo akekho umuntu engizothi ngikhulumile wena wase uzwa ukuthi angihloniphi. Ngihlaziya lento engiyibona ku-TV show mase kuthi leyo storytelling mina ngi-understand mawuzothi istory somuntu asikhulunywe yimi mina ngiyayihlaziya ukuthi leli point naleli point siyabona. Mawukuhleba-ke futhi ngiyayihleba ake sithi-ke positive gossip so yithatha kanjalo ngoba nje baningi engibona ukuthi hayi khona sazonqubuzana ngoba phela ngizovele ngibhale ukuthi mina ziyakhala kwaze kwanzima uthi uyafika ngithi hayi ubunzima lobo bumnandi. Kuyenzeka nje ukuthi mase kumnandi kakhulu kuvele kube nzima ngoba asisazi phela angithi nikhohlakele phela. Mina nazi ukuthi nje manje asihlanganiswe ukuthi thina sikhuluma izinto ezimbi ngabanye nazi lokho manje seyijika-ke lento ngoba iyajikeka and ukuyijika asisebenzise yona le ezokwenza ukuthi lama video niwabuke. Mawukuthi-ke uzizwa sengathi lokho kukumoshela idatha i-choice yakho. Yazi ukuthi ngiyibone plant isebenza kuno-Ayanda Borotho usisi lo muhle umama wayelapha kwisibaya wakhuluma into emnandi
kodwa ngabona ukuthi hhayi kule channel yami ngiyaba-understand abantu ababuyayo nento engixabaniswa nabantu. Kwaba uMaskandi Artist uMthandeni nayo ayikhuluma. Ngayifaka le nto-ke abayikhulumayo ngayihlanganisa ngoba ngithi vele ngifuna ifike kubantu abaningi. Ngavele ngathi ziyakhala. Yazi ukuthi kwenzakalani? Abakhomenti abantu shuthi bacabanga ukuthi angikho ready. Bathi-ke hayibo imnandi nje imessage esithola la why ubhala ukuthi ziyakhala ngathi yikho-ke khona lokho ngoba uyitholile ile ipurpose yokuthi uthole imessage le elana. Lokho engikubhalile okunye wena usungakuthatha ngendlela okuthatha ngayo. Kodwa bekuyinhloso yami bokuthi wena uphuma uzwile ukuthi nayi into engekufanele ukuthi uyibambe. So mina ngisebenza kanjalo mawungangiphazamisi-ke uze ungi-undermine ungitshela ukuthi gijima phela uye esikoleni ngoba shuthi wena awufundanga kahle. Ya uqinisile lapho angifundanga kahle ngoba ngempela kube ngafunda kahle ngabe angazi ngabe ngikuphi Nkosi yami. Kodwa ngikhuluma iphutha phela kulama position lawo kungenwa ngo-connection. Manje thina yikho-ke siyizamela. Mase uyizamela-ke abantu mase bekuthatha otherwise rather than washo sister P. Hhayi cha ividiyo yena bekuwukuncoma uMakhumalo ngase ngithi ake ngiku-ede-ke lokhu ngoba phela manje ngibuye ngithole nje ukushisa engakuqonda ukuthi kumayelana nani ngoba phela mina ngenza le nto engisuke ngithi ngiyayazi uma ngiyenza. Ubufakazi balokho abantu laba bacasukayo ngoba kufanele phela mina uma kuthi ngibhale into ngathi i-wrong kanti i-right mase uyacasula. Ucasulwa yini pho? Ngoba phela uyayibona ukuthi hawu waze wamuhle uMakhumalo so ucasukeleni ukuthi ngithe mina wa-wrong ngoba uyabona ukuthi aku-wrong. Phela manje uma usucasuka sokusho ukuthi wena unenkinga ngoba ubuze ngo-wrong. Ngiyabona ukuthi la ixabana khona wena ubuzela ukuthi ucabanga ukuthi ngithi u-wrong ngoba wenza izinto ey'phoxayo ngoba usenze lokho kuyihlazo. Manje ngoba usuthi uyafika hawu kwaze kwakuhle lana sewuyadangala. Akusemnandi. Hhayi-ke iwona shuni-ke ngibona ukuthi ngathi uzongisebenzela lo ngoba vele-ke YouTube kuyaphithizela. Manje uYouTube uma uphithizela nawe uqhamuke nento yakhe uzothi uthi noma siyayenza vele sibaningi kodwa ithi ukutsheka kancane. Noma itshekile kodwa bazoba khona babe beyibambile beyibona ukuthi hawu yazi iyatsheka kodwa indlela etsheke ngayo i-right siyayithanda. Mase ukuthi laba abangathandi-ke phela baphume kuyona ngoba akekho umuntu vele ophoqe ukuthi landela into ongayithandi. Mina yayingixaki-ke leyo ndaba leyo. Yazi kuye kube yisigaxa sesigaxa ongasazi ukuthi sinjani ngoba ngisho la ku-WhatsApp uyaye uyikhethele ukuthi ngifuna ukuba nabantu abawu-15 or 20 ukuze ungabi lokhu uchaza njalo mawuthi uyafaka into yakho ama-status lawo uyashintsha ufaka nama-picture sekufanele uchaze ngoba ubani usecinekile into oyibhalile wena wazi ukuthi uyibhalelani. Kanti uma unale group encane nje wazi ukuthi hayibo obani bayangazi noma ngabhala ukuthini noma nje into oyicoshe nawe ibhalwa abanye wayibona ukuthi mhlampe bebegudlana bayazi labo nabo ku-WhatsApp ukuthi awubagudli ngoba abantu vele okuclose nabo. Manje uma uzofaka bonke abantu nothi abangani bakho uyothi usubhala into ethile umuntu-ke useyafunda phela omunye akasakhomenti enye iyahlekisa yena ayisamhlekisi ngoba phela senibanga izinto eningazazi. Hayi unfollow unfriend izinto ongazithandi ukuze nje impilo izoba mnandi. Kodwa siqhubeni sithandane sibe yifamily. Ngiyayibonga isupport. Ngiyabonga ama-subscribers akhulile ngendlela engayi-understand kwanami ngiyayibuza ukuthi hayibo ngabe bengisangana ngithini abantu bavele bayithanda le nto. Ngase ngakhuluma ukuthi ngeke ngiyikhuluma izinto eziphilayo ngesinye isikhathi ngeke ngibe nawo umsangano wami engingenankinga-ke futhi nawo umsangano wesikhashana phela. Mase kuthi ngesinye isikhathi ngibona ukuthi yazi lento ibalulekile asiyikhulume ngoba iy'nkinga ziningi zona engithandayo nami ukuthi ngayikhuluma ngoba ziyinkinga kodwa nguye ngibona ukuthi hhayi mina angikho ready ngoba ngiyazazi ukuthi ngizobe ngizikhuluma nobani. La ma-comments engiwatholayo nje athi buyela esikoleni uyocela i-refund yiyo abantu engizobe ngikhuluma nabo labo mase-ke ngibanjwa yilokho. Mhlawumbe mase nami-ke sengizizwa nginesibindi ngizosho ukuthi ake ngime ngabantu abangitshela nge-refund ake siyikhulume le nto ngoba iyadinga ukuthi siyikhulume. Hhayi-ke asibonge i-support, sibonge uthando, sibonge ukuthi-ke niyavuma ngimosha isikhathi senu nginithanda into engachazeki. Ngiyabonga angiqedi. Bye.